Sanibona, kunenkulumo engithanda ukuyidlulisa la. Kungenzeka ukuthi kuleli page ya Transformation Live kunabantu abangangazi. Kunabantu ozobe eqala ukungibona mhlawumbe engikhuluma la. Ethi hayi lo bhuti angimazi lo. Bengifisa ukwazi kulaba angazi beze abangiqalayo nabangazi belandela isitori sami ukuthi hayi omunye uzoyibuza ukuthi la bhuti wayeboshelweni sebuza kwabanye. Bengifisa ukwazi ukuthi wena osuke ubuyela ama-video ongazi wathola amanye ama-video ami la kwa-Transformation Live. Bengicela ukuthi uma ungeka ku-Transformation scroll down. Uscroll down uzowafica ama-video ami ukuthi ngaboshwa kanjani. Kuningi uzowabona ama-topic ahlukene nje uma ufuna ukwazi ngami ukuthi ngaboshwa kanjani. Ukuze nje wazi konke ngami. Ividiyo uma uthi uzoyibuka nje uqala ukuyibuka uscroll down. Uma ukuthi enye indlela yokulula ukuthola ama-video ami vele noma useshe nje ku-YouTube sakhe sezekhaya azovela wonke ama-video aqale kahle uzowabona wonke ama-video ephelele. Ngibonga. Lana ngizothanda manje ukuthi sikhulume ngokuthi iy'chele lihlukumezaphi. Iziphi lezi ndlela lihlukumeza ngayo abantu iy'chele ukuthi libhedaphi. Iy'chele kuningi iy'chele likwenzayo kubantu. Iy'chele lihlukumeza ngokuthi kuyenzeka uboshwe ngephutha. Ufike ejele, ufike ubhema ama-drug laphana, ujoyina inombolo. And inombolo iyona le yenza ukuthi abantu beshintshe i-behavior, bebe i-behavior yenombolo. Inombolo ileli dimo elikwazi ukuthi uma usuyithathile inombolo ukwazi ukuphilisa ngendlela yalo. Ugcina usuyikhohlwa nokuthi uphumaphi. Ukhohlwa nokuthi wena ukuba khona kwakho ejele kwakuyi-mistake noma ngenza iphutha. Noma usuphumile ejele usukhohlile ukuthi wena wafika nge-mistake la usaqhubeki lento ovele ukuyona. Usukulento ke le manje yenombolo. So leyo nto iyahlukumeza. Inombolo nje iyodwa ukuyijoyina iyakuhlukumeza ngoba along the way uphila khona ihamba ikuphazamise khona noma emqondweni ayiphumi kalula. Noma ugcina noma usukhuluma nabantu usufaka into eziyinombolo. Ijele kuyenzeka ejele uboshwe uphila uphuma usuhlanya. Uboshwe uphila uphuma usuhlanya. Abantu bayahlanya ejele. Ejele umuntu uyahlanya uhleli naye kanje. Nixoxa kanje uthi awubafu usathi ukhuluma naye kahle umuntu esebuyisa i-respond ubukade ungayibuzanga noma into esekhuluma into engekho kule nto enikhuluma ngayo usephuma eceleni. Uthola umuntu useyikhulumela useshaya udongo usekudla udongo agcine ehlanya uduwe engalula engasizwanga noma engasizakalanga agcine esewuhlanya nje impilo yakhe yonke. Omunye kuyenzeka ahlanye agcine bemdrage ngemjovo yakhona mhlawumbe besheshe bekubambile ukuhlanya. Athi noma esedragiwe egcina manje seyisidomo. Kunabantu abayizidomo ukuthi umuntu umaze ehlakaniphile usehleze umjovo nje umbone sehlezi nje engathi uyisinokwe kodwa wafika right ejele. Ejele into ehlukumezayo kuyenzeka uhamba u-right kini ubuye usunengozi ekhanda nje wahamba u-right umzali useyabuya usekubona ukuthi unengozi. Ingozi engajwayeleki and kuzwela kakhulu kubazali umzali usuke ingane yakhe usuke kwazi kahle yami ingane yahamba nje yabuyisa inengozi. Kuyenzeka ejele uhamba u-right ubuye usuneyisimo sebekushaye ngengedi wayilimala waphuma amazinyo. Kuyenzeka ejele uboshwe u-right ubuye usungekho right ngaphakathi engane ngemuva. Uthola ukuthi akusabambi kahle usuzowafaka ngisho igubhu usufake ngisho amapipe usuthoyiletha ngamapipe ngenxa yasejele. Ejele kuyenzeka uhamba u-right ubuye usufila ngomqondo njengoba nje ihlezi isikhala ngokuthi njalo masibuya ejele imqondo yethu usuyifile. Kunengxenye efayo kithi ngaphakathi ifa inside enhlizweni ifa ngaphakathi emqondweni. Lezo zinto ey'dalwa ijele. Ijele liyakwenza uhamba u-right ubuye usune-anchor. Usune-anchor ngisho egcekeni awusalamula awusatsheleki usuyalwa usuhlezi une-anchor ulwa nabantu izinto usuyibona ngenye indlela usuthi awuthandwa usho konke ususabisa abantu. So yonke le nto ikhozwa ijele. Ijele liyakwazi ukuthi uhambe u-right likhiphe isidaka ubuye usuyiphara. Uhambe okade ungabhemi ejele life likufundisa iy'dakamizwa lapha likufundisa yonke into uphuma usuyiphara usuhlala down ufunde ungejele. Baningi abantu abafunde ungejele. Ijele liyakwazi ukuthi
likwenza umuntu ohamba umuntu oright ozwana nabantu kubuye seli-isolate uhlezi uphila wedwa usubona umuntu enenkinga. Ijele liyakwazi uhamba umndeni wakho oright ngawo uma usubuya ubuye usuzonda umndeni usuthi umndeni awufuna nabantu osubabuka ngenye indlela. Ijele nje kuningi elikwenzayo liyakwenza ijele uhamba uright ubuye usuyiguni usukhuluma inombolo usuthi wena usumphathi kade uhamba uright kodwa manje abantu usufuna bezwe ngawo usubhosi usuhamba uvezela abantu uthi umuntu onjani ngenxa yejele kodwa kuyakwazi uright. Ijele liyakwazi ukuthi likufice lento eyiyona likushintshe likwenza into yalo ugcina ungaphumanga ijele. Liyakwazi ijele ukuhlalisa ijele lokho likwenzisa amacala ukwazi uphakama uzazi kahle ukuthi wena umuntu kanjani. Ijele liyakwazi ukuthi uboshwe kade ufunda uyisifundisi wenze iphutha uboshwe kuphele kanjalo ngekusasa. Ijele liyakwazi ukuqeda ikusasa kuphele kanjani uma ufika ngaphakathi noma usufunda ugcina usuwenza ama-flop ngaphakathi ejele ngenxa ye-stress. Ijele liyakwazi uhamba uright libuye selikuzacisile. Ijele uyahamba uright ubuye usunezifo uhamba uphila ubuye usunezifo isifo socansi lapho ulalela ezinye iziboshwa nesamakhaza. Isifo esiyinkinga kakhulu ejele zothu ngiyasibona leso kuthathelana ngocansi ngibona ngathi siza ngamuva leso esiyinkinga kakhulu lesi samakhaza. Ngeke ngicabange njengoba kusebusika kanje abantu abasemajele awucabanga abantu abadala abantu abashesha ukuzwela amakhaza abantu abadala banjani kulesimo sasejele. Cabanga ubaba wakho njengoba eboshwe noma umkhulu wakho ukuthi njengoba engaphakathi kulamakhaza lawo njengoba kwamanye amajele ingubo engambazo kusebusika kanje umuntu uqhuqhwa amakhaza ngaphansi kweshidi nalelo shidi lidabukile usabathe uvale inyawo ayivale uma ivale unyawo kuvuleka la ngasesinqeni uma ivale isenqa kuvuleka la ngasesiswini ishidi lingenisa amakhaza linembobo. Lokho kudala kuze kugcine esenesifo samakhaza and isifo samakhaza siyinkinga kakhulu ngoba asilapheki noma silaphekile silapheka kanzima kungcono uma besheshe basithole. Awucabanga uyahlala la uthola isifo samakhaza sihambe ngomthambo. Enye nje into yakenzakala kimi ngise-Newcastle sengizophuma ngathi mangiboshiwe ngathi ngilele ngathi ngiyavuka ekuseni ngavuka iphathi le i-spinal cord le singasebenzi kodwa ngilale ngi-right ngavuka i-spinal cord nje singasebenzi. Mangithi ngiyasuma kusumeki kwakusebenza le phathi engaphezulu ngemuva la ngezansi engasebenzi but inzwane zayinyakaza bangiqubula aba-first bangiseclinic bangishaya ngemjovo nje ngapha eqolo ngahamba ngolala mhlawumbe ngalala 2 days but ngaba right but ukuba right wami ngahamba nje i-spinal cord ngathi sasijema ngoba kungafanele ngihambe endaweni eyehlelayo kwafanele ngathi ngathola indawo ehlezi enyukelayo ngoma ngihamba endaweni eyehlelayo sasivele silokhe i-spinal cord ngiyithole senginqika ngiwe phansi. Ejele nje kuningi uyahamba ezinye izifo ezithathelana uyithola kwabanye abantu kukhona nje osinye isiboshwa sasaboshwa kunale TB le kuthiwa yini ibani le TB ibizwa ngegama sibani sidifokani angazi noma kula MDR ya i-MDR. I-MDR yakwazi ejele uhlaliswe nomuntu one-MDR kwisele encane ihlale nayo but uyazi kahle ukuthi umuntu one-MDR akahlali nabanye abantu ihlalisa ugcine nawe usune-MDR ugcina ungasaphumanga ejele. Ejele kuyenzeka uboshwe ugcina ungaboyanga yini izinto ezibuhlungu lezi ezenziwa ejele umuntu wake negcine sengashona kubuhlungu ukuhambisa ingane igcina ingaboyanga umzali okwalindele ingane ayiboyi. So ejele likwenzisa izinto eziningi engekho right linemfundiso ebhedayo uzuza okubhedayo ugcina lokho okuright ungasakuboni okuright ngejele. So ngiyafisa nje ukuthi mina engingakaboshwa nigadi lezi zinto engikhulume ngazo uzuyicabanga ungenze izinto ebhedayo ngoba mhlambe uyokwenza uma usuthi uyakwenza uvele zonke izinto ade ngikhulume ngazo vele zoyikhandekela kuwena ugcina usuphuma usungasasento awuyiyona njengoba lento yenzayo iwenza ngoba kusasowena kuyohamba ijele liyakwazi uboshwa uwena uphuma ungasasiwa njengami nje wakwathi omunye umuntu kimi wena usiyo usakhe senwe kusafanele qala uyithole wena ukuthi uba ijele futhi kuyakwazi ukubopha uphuma ungasiya usuphuma uphile enye impilo ungasasiya liyakwazi ukubulala likwazi ukwenza lento yalo
Bengifisa nje ukuthi ijele bafethu ngifisa ngathi singalihlonipha nawe ubusuwenza into ebheda ufise ngathi ungayiyeka nawe ne-anger mfethu nabanye abantu ufise ngathi noma uxabane nomuntu kube khona indlela oyikhuza ngayo noma uhambe usuke kulabo bantu but uyigweme into ezofaka ijele phakathi ngoba awazi kuwena kuzokwenzakalani mhlawumbe yakhe impilo ingaphakathi ejele yazi ukuhlunga omunye umzali uyakhulisa mhlawumbe njengoba ekhulisa ukhulisa isiboshwa njengoba ekhulisa into eyohlala ejele omunye umzali ngoba ekhulisa njengamanje ingane yakhe engayikhuza engakhuzeki awazi ngelinye mhlawumbe le ngane nje iyothi mayisikhula impilo yayilapha ngaphakathi kufanele wazi lezi ngane ezikhulisayo ukuthi kufanele ikhulisa ngalendlela yokuthi zokhula zibe abantu nazo kusasa ayekho umzali oyojabulela ukuthi yakhe ingane ihlale ejele bengifisa nje ukuthi indlela esikhulisa ngazo ingane ivikele ukuthi ingagcini lapha ejele ngoba mhlawumbe ezinye ingane ziyobuya kodwa khona umzali ohleli lapho ukhulisa ingane wazi kahle ukuthi ingane iyomshika nje kungapheli nje iminyaka e10 and uyobe egcina ukuyibona iyohamba iminyaka ukuze ayibone kufanele ukuthi ejele njalo kunoma umzali okhulisa ingane yohlala ejele oyikhulisela ejele so bengifisa ukuthi manitholela amazwi lawo nize nigade ingane zenu ikhulisa ngendlela efunakalayo ijele akusiyinto right liyabulala gcine usuphila impilo ongasiyo even nje indlela ocabanga ngayo gcine selikubulala ijele akusiyinto indlela engahlala umuntu la ijele likhandela abantu abayizoni kakhulu yebo sonile but ayingalendlela le ijele selisipulele ngayo bengifisa nje nanoma ikuphi othisha abantu abadala abazali ningaphela amandla ilishumayeze njalo legama lokuthi emhlabeni kudala umuntu onjani siphile sephambili indaba ukuthi sesemajele asiyekeni manje ngiyabonga kakhulu.